Hey, ubongekile lo nginiphathele umgosi wakamumva ohamba phambili. Ungakhohlwa-ke ukupressa i-subscribe button ne-notification button khona ungeke uphuthwe lutho engi-uploadayo. Njengomlingisi ohlonishwayo kuleli uGcina Mkhize usezuzele ukhulu emidlalweni eminingi ehlukene futhi wawina nendondo okubalwa nethathwa njengonkulu kuleli yase-South Africa iFilm and Television Awards. Phezu kwakho konke lokhu kodwa uthi into akhala ngayo kakhulu inkece. Engxoxweni ekhethekile abenayo nesolezwe kuleli sonto uGcina una-47 olingisa indawo kaKhanyi kwisibaya esikhonjiswa kuMzansi Magic ukhale kakhulu ngemali. Isibaya akuwona kuphela umdlalo alingisa kuwo kepha uke wadlala nakuGeneration, Umlilo, Home Affairs neminye. Nyaka odlule uthole indondo ye-Best Supporting Actress TV Soap kuma-SAFTAs ngendawo ayilingisa kwisibaya. Ebuzwa ukuthi yini ashoda ngayo uthe kushoda imali. Hawu Jehova sebawude isimakade ingcwele okushodayo imali. Anginalutho engalukhomba ngomsebenzi wami. Ngisahluleka ukukhokhela ibhondi yomuzi nemali yesikole sezingane. Uthe umsebenzi wezobuciko unzima ekakhulukazi ngoba abakhokhela kahle siyarojwa. Ngawo wonke lamava namakhono esinawo ukwazi ukushona kuthiwa sikhokhe imali kuhlanganiswa. Sincintisana nabantu abafuna udumo kuphela. Kuyadumaza ukuthi kwesinye isikhathi uthola umsebenzi ngokuthi unabalingisi abangakwi-Instagram. Bengingawudlala u-Instagram kodwa ngiyawudlala manje. I-Facebook nginawo kodwa ngibuye ngicishe. Kuba nzima ukuthi uthi uyofuna ukunyeselwa iholo ukuthi unabalandeli abangaka ezinkundleni zokuxhumana. Banendaba nabalandeli ayikhona. USizvathiswa Ndara ubhale iqiniso ngencwadi yakhe ngoba sonke sidiniwe njengaye. Uthe yize kunjalo kodwa izingane zakhe ezine ezifunda amabanga aphakeme zenza zona ezobuciko futhi uyazigqugquzela. Uma benobizwa ngikwazi ukuma endleleni yabo. Ngeke ngibatshele ukuthi abaye ebudokoteleni. Inzima indima kodwa mhlawumbe yibo abeza noshintsho. Izingane zakhe uthe uzikhulisa yedwa ngemuva kokuhlukanisa nomyeni wakhe uThabisa Olifant. Uthe akulula kodwa uyakwazi ukumelana nakho. Sengiyazibonela manje akulula kodwa uhambo lwami nami. Ngiyakhuliswa ezintweni eziningi. Angifuni ukukhala ngoba uNkulunkulu uyakususa ezintweni ngoba efuna ukhule noma esekufuna kwenye indawo emshadweni. Uthe kwakubuhlungu kodwa wakwazi ukudlulisa. Ngangithi ngizomelwa inhliziyo ngoba ngangimthanda kakhulu. Izinto kumele uzibuke ngeso likamoya. Uhambo lwami nami lolu. Ngangiwukhulekela umshado wami kodwa wahlakazeka kunjalo ngoba kumele kuhambe ngentando kaNkulunkulu nabakithi. Kumele siyeke ukuthi uma umuntu ekushiya sekumele ufe umbulale na uzibulale wafika wedwa emhlabeni. Lo mlingisi uthe njengamanje uthandazela ukuthi umfanele avele futhi angahehi abantu okungasibona bakhe. Angiyifuni into ebukeka engathi iyakhanga kanti akusiyo yami. Angizingeni ezamasoka kodwa kuyofika ngesikhathi esifanele. UGcina okhuluma iqhephuze njengoKhanyi uthi yena nomlingisi amdlalayo abanakho okungako abafana ngakho. Sifana ngokungabi namahloni, kulula ukumfunda njengami. Amaqhinga ehleze ephekwawo nokufuna izinto eziphezulu asifani. Uthe yize ngumlingisi kodwa into ayithanda kakhulu ukucula. Ngesikhathi ekhula eplazini lakwaManika ngase-Highflat nakwaThathani wayezikhonzele wona kwazise ithelevishini wayeyibuka cishe kanye ngonyaka. Eseyofunda emabangeni aphakeme esiqongweni secondary eMgungundlovu wayengazi noma uzoba ngumsiki wengqephu yini noma aqhube umculo uma eqeda ngoba wayekhonze Whitney Houston. Ngithe uma ngiqeda ngayohlala eGoli nomama. Umama wangithola esemncane na-16 ngase ngikhula nezihlobo. Kwakunesikhungo esifuna abalingisi eSoweto bangithatha. Uthando lwakhula ngisafunda. Uthe uqhubile futhi umculo ecula noGloria Bosman, Khanyo Maphumulo nabanye.